insimbi basazenzela nje abantu. Yeah. But inkinga nayi. Na uyabona la unale khashakasha khona. Yeah. Iforo le mele beyivule. From le phezulu. Ayikakavulekanga. Lamanzi mayinetha avela abuye ngapha kube ngijenta ngazi ngebhinoni kuphi. Yebo. Okay. Hayi labantu laba mina amanzi mele ngene ngapha. Bose sizogugubuka le strat if abavulanga lana kahle. La yimi bengivula lana in. Uyabona mayinetha imvula. Lamanzi abuya ngapha eze ngapha. Vele azowenza kanjalo. Abuya ngapha lamanzi azongena la esikontirini. La. Ngiyababuza ukuthi ungenza kanjani amanzi azojika kanje. Uyabo yimi la engenze la. Angeke azangene lamanzi because uma fika agqwala lana azophuma la. Yimi ngizamile ukwenza ngespade kharafu. Lamanzi bendlula straight. But bona benza into nje bayenza nje. Ngoba lento bekumele ngathi iyachithanyana. Manje uyabona la yimi nje ngenza kanje. Then mina into engizibuza yona because uma kwakhiwa umgwaqo kuba nama inspector azobheka kwenzakaleni before bawulona. Wakhile mina isikontiri ngala nama inspectors ayo lakudliwa imali la. Okubalekile ukuthi ama cabs angene isikontiri sihlale so kupendwe that's it. Mawungathi uyachecka zonke le itrate eyilungiswayo drain yapela. Yabona mama ngibona my sister magnethi imvula. Wonke lamanzi le doti yonke beyiklinwa yimi la. Yonke le doti iphuma ngapha. Angisho manje melele yamanzi. Wona sebuya ngapha akungene la isikontirini. Ngoba phela ku level la awakhona ukuthi ehle.